ngifuna ukuthi ngikusho lokho sinabantu la ngaphakathi uMK abathunyiwe ukuthi bazoniphazamisa bafuna izikhundla ngezimali bafuna izikhundla ngalobugebengu bakwa-ANC hayi ke la nakuthola noma noncamalala wakuthola asizi kuba nomusa sizokukhipha because angeke sikumele ukuthi izinto esikhale ngazo kwa-ANC ziphinde zizokwenzeka la ekhaya abantu abahluphile kukhongolose bangacanga bazozocasha uma siyazi imkhuba yakho sizodila nawe sizokubuyisela back kuphi ekhaya elidala ngoba lana sizolungisa izwe lana sizobuyisa ithemba kubantu abamnyama lana sizothatha umhlaba sobuyisele emakhosini sizokwakha iParliament elisha eliholwa ubuholi bamakhosi ebese iParliament liba ngaphansi akekho umuntu ozositshela ke la noma ikhansela elizothi lona liphethe ngaphezulu kwenduna noma ngaphezulu kwenkosi wonke umuntu uzoba ngaphansi kobukhosi and bazokuhlonipha noma ngabe uselokishini noma ngabe kuphi uma uyimember yoMK and umholi weMK uzolandela imigomo yeMK